Zama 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 Zulu. Okay, so sanibona abafundi. Ninjani? Nami ngiyaphila, ngiyabonga. Okay, so bafundi kukhona umama. Kukhona umama? Yebo, kukhona umama. Kukhona umama noma kukhona ubaba. Cha. Kukhona umama. Kukhona ubaba? Cha, akukho ubaba. Kukhona uJacob? Akukho uJacob, akukho ubaba, akukho ugogo, kukhona umama. Okay. Ngubani igama likamama? Ngubani igama lakhe? NguPetra. Igama lakhe nguPetra, igama lami nguZamani. Ngubani igama lakho mama? Igama lami nguPetra. Yeah. Igama lami nguPetra. Kuhle, okay. So Petra, igama lakho nguPetra. Petra, uyapheka Petra? Yebo. Okay, manje uyapheka. Okay. So pheka Petra, pheka. Yebo. Uyapheka. Bafundi, uPetra uyapheka? Yebo. uPetra uyadla? Cha, uPetra akadli. Manje uPetra uyapheka. uPetra uyaphuza manje? Hayi manje. Okay, so uPetra akaphuzi. Uyapheka. Uyaphuza Petra? Awuphuzi, kuhle. Angiphuzi exactly. Umama Petra, yeah. Okay, so Petra upheka ni. Uphekani Petra? Ngibheka ubhontshisi. Ubhontshisi. Nani? Nojeqe. Okay. Steamed bread. So Petra upheka ubhontshisi nojeqe. Angithi? Bafundi, uPetra upheka ubhontshisi nani and what? Nojeqe. Petra upheka ubhontshisi nojeqe. Mina ngiyapheka mina? Ngiyaphuza mina? Yebo, mina ngiyaphuza. Ngiphuza le. Yeah. Phuza mina, okay. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, ngiyaphuza mina. Kodwa hayi lutho. Mina ngiphuza umqombothi. Uzulubhe mina, yeah. Okay, kodwa bafundi uPetra upheka kahle noma kabi? Noma kabi? Kabi. Cha, uPetra upheka kabi. Kunuka ikephi? Kunuka kabi lento. Kunuka kabi. uPetra upheka ubhontshisi nojeqe. Kodwa kunuka kabi. Ish. Inkinga, this is a problem. Inkinga lento. Inkinga. Petra upheka kahle? Yebo, yeah. uPetra upheka. Okay. Bafundi, uPetra upheka phi? uPetra upheka phi? Yeah, a kitchen. Yeah, exactly. Petra upheka phi? Upheka phi? Upheka ekitchen noma upheka dining room? Upheka ekitchen. uPetra upheka bathroom? Cha, yikho lento. uPetra upheka ekitchen. uPetra upheka kabi. Inkinga.
uPetra upheka ni? Ubhontshisi nani? Nani futhi? Nojeqa. Okay. Manje uPetra uyaphuza. Phuza Petra. Phuza. Uphuza kahle. Beautiful. Uphuzani. Yeah, ngiphuza. Uphuza iram. Uphuza umqombothi? Hayi wena, mina ngiphuza umqombothi mina. Kodwa yena uPetra uphuza iram, iCaptain. Captain Zuma. Cha. Uphuza iSpice Gold. Uphuza bafundi uPetra uphuza phi? Uphuza ekitchen. Cha, uPetra uphuza ebathroom nje. Cha, uyaphuza ngale. Uphuza ebathroom. Yeah. Yeah, secret imfihlo lento. Kunomfihlo, there's a secret. uPetra uphuza ebathroom. Manje uPetra upheka, angithi uPetra uyaphuza manje. Usuphuzile. Upheka kahle noma upheka kabi manje? Yeah, uPetra upheka kahle, kunuka kahle ngoba usephuzile. She's drank ngoba usephuzile. Siyaphela. The story is finished. Amen. Cool. Yeah. Siyabonga. Nathi siyabonga. Cool. Yeah. You all going, so I say, hambani kahle, and I'm staying, so sala kahle.